Ey. Kuhamba kanjani? Kuhamba kanjani? We're back. Siya reactor. Namhlanje so reactor is good is nice. Awu sidumo nkosi yami. Yeah, it's good is nice. Usisi May usemathandweni. Ushade noSidumo. Okay, sake sibone. It's good is nice. You should hear the say she's in this good is nice track. Let me see. It's crazy how singawubonga kanje. Enzani FK mfundi? Awuzazi zamnandi lezi ndaba sisi ziyajabulisa. Zimnandi kuphi Louisa ngoba yonke lento engiyenza ngoba ngafuni ngiyenza nje. Umuntu wesilisa sisi. Akuyena ke lo muntu usumcabanga wena icustomer leli. Beka phasi ke. Njani kodwa sisi? Louisa uyisicefe uyangidina uyangicika uyasifuna. Oh man. Sawubona mnumzane Mashinini. Kodwa ngoba ngasho nje ukuthi uyeke lento yokungibiza mnumzane Mashinini. Kulungile nje na uthe bull. Mnumzane Mashinini lona ngumakhelwane wami uMrs Gumede onguLouisa. Louisa lona nguBull. Oh Mr Mashinini. Oh man. Mnumzane Mashinini angazi noma ungahlala yini phansi. Oh man. Ithi ngithathe lokhu. Wenzani Louisa uzothela utiye wena? Ngiyathembisa ukukhuluma naye sisi. Wenzani wena? Sisi, mnike ithuba phela kundoda lena usuke sale. Louisa wenzani? Oh man. What the fuck? Sisi, ngibona uma ufike le ndoda ejele emzini wakho uphathe kahle. Oh man. Mnumzane Mashinini angazi noma ungahlala yini phansi. Oh man. Hey. Oh man. Wayaphi umuntu lonto? Akagani naye. Ngoba uhle ufake iring eno-Mrs Maseka ngithi. Ngisho washona. Oh, washona. Angazi noma ngakuthelela yini itiye. Oh man. May. Khona nje into encane ngifuna ukubuza yona. Ncane nje. Oh This Casio watch mfana. Ngibona. May. Uthando nje phela. Phela amehlo akhe ahlale ethe njo kube. Uyasibona isimanga uma sikubuka sikujabulele. Amen. Oh May. Bull, la lapha ngibona ukuthi isona isikhathi nendawo. Oh May. Awubuke nje. Akubabheki. Oh May. Bengicela ukuthi uyeke ukuthi kumina oh May vele ungitshele nje into ofuna ukuyisho. Oh May. Ngifuna ukuthi sishade. Sishade. Ngoba engathi asazani nokwazana nje. Hayi May, uthando lolu lufana nombane. Vele bhakuze kube kanye nje. Vuma, vuma sishade May. Cha, angikwazi Mashinini. Ngani? Ngoba ikhona into ekhona. Into ekhona ekuphi? Mhlawumbe into engenzeka ngosuku lethu lomshado. Hayi phela luhluphi lelo usuku lomshado lolo soluqoko wena nakimi lilungile. Awungenze kube indoda ethakasile ejabulile wonke umphakathi waseFruit East. Vuma May, vuma ukushade. Oh Bull, ngiyabona ukuthi awungizwa ukuthi ngithini. Hayi phela uma ngezwa angithi wena ukhona uzongichazela. Lalela lapha ke Bull, akusho ukuthi angikuthandi. Awuboni ke. Inkinga nje ukuthi vele sengishadile. Ngicela ukubuza ukuthi konje ngingawafaka phi amaring akho njengoba egcwele umne nje. Kanti ushadile. Noma ngabe ngiyakuthanda ayikho into engingayenza ngoba ngishadile. Uma ngabe le ndoda ikuthathe iyokulahla lokude okhalweni eze ikushiya khona lapho, akufanele yini ukuthi umdivorce uhlukane naye ukwenzela phela ukuthi uthole ithuba lokushada nami? Angiboni ukuthi kulungile konke lokho mnumzane Mashinini, ngiyaxolisa. Ngani? Ngoba kangilahlile. Akakulahlile? Uyindoda ethembeke kabi, usithandana kabi, asihlukene. Uyabhayizisa. Hayi, yasola. Ingathi le ndaba uyayakha nje engqondweni yakho. Yasola impela, ingathi ungisengela ezimithiyo. Into ekhona ngempela leyo bhuli. Nangu umyeni wami. Yena lo ulwatha lolu. Yebo bhuli. Ushadele mbungulu. Yebo ngishade naye, ngitshela ngandwiza. Ngiyaxolisa-ke. Ngiyaxolisa Mrs Maseko. Ncamane omuhle. Bengazi mina ukuthi usuganiwe. Uba bengazile, ngangingaye nje ngokuhluphe. Awu, kulungile ke mnumzane Mashinini bandla. Ngiyabonga kakhulu nezimbali zakho. Ay, akulahla mbeleko ngakufelwa. He's gonna call. He's gonna make a hit. Kusukela nini-ke wena usushade nale mbungulu? Yazi ukuthi ungithatha kancane wena Luisa. Vele mina ngishadile noSidumo. Wena kusuwenzani ubhizi udlala nekhekhe lami? Awu, bengithi umkhona phela unelungelo lokuyijika phela ngekhekhe lomkaka, ngithi. Yes, sir. Vala umlomo wakho wena. Uzosithola kwenkulu inkinga le engaphezulu kwale. Usuwenzani ubhizi udlala nekhekhe lami? Awu, bengithi umkhona You have to give credit, like Ziyagezana izandla. Yabona Izandla ziyagezana. Like ama-writer akudala, like they really had to like put things, yabo. Subtext. Faka laphiyana, and it was good. Unelungelo lokuyijika phela ngekhekhe lomkaka, ngithi. Vala umlomo wakho wena. Uzosithola kwenkulu inkinga le engaphezulu kwalena. Wena ngolo muntu. Usewumkhwenyane futhi. Sidumo. Eh, seshadile futhi manje. Hayi, siqeda ukushada nje manje. Auntie May. Hey wena Sidumo. Imizuzu emibili la besishadile khona manje. Saphinda futhi saba ekuhlukaneni. Phinde saphinda futhi sashada. Manje angazi sekuyi-divorce. Thoko, ngizokuchazela lento. Hamba wena. Oh, Stumo, kunencwadi yakho la. Ngizithathe lapha esigcobeni seposi. Oh, nansi. Ukhona kodwa umuntu oyedwa lapha emhlabeni okwacabanga ukubhalela imbungulu. Cha, banesibindi. Ubani? Kodwa uyafunda. Hawu umama. Umama, le mbungulu inomama. Awungaze kamdabukeli umfazi wabantu. Yini uthi nginobaba kuphela wena? Awu Stumo, bantu asithemba kuzona indaba ezibuhlungu. Hayi, indaba ezimnandi phela. Umama uthi uzodlula ngapha bese edlulela le kudadewethu. Awu, ngaze ngamdabukeli umfazi wabantu. Uzohlala isikhathi esingakanani Sidumo? Hawu, hayi, usuku olulodwa nje ngolosithathu. Cha, indaba ezimnandi lezo. Uyazi, kade wagcina na ukubhalela ekhaya. Uyazi ngibona ukuthi sitsheleke umbhede lapha kaLuhisa. Uma kaSidumo uyolala lapha ekamereni lakhe. Sisi. Khona Yini ke manje Sidumo? Hayi, into umama wazi ukuthi ke lo sengihlala naye sishadile. Ngoba ngithe siqedile ilobola manje uze la ngoba ethi uzobona umakoti. Ubani? Ukhokhela ubani angazi? Ihlazo phela leli lenziwe yile mbungulu. Ushade lo muntu lapha aqashe khona. Okulandelayo uzofuna ukuphuma ekamereni lakhe ayongena kwelakho. Hawu Luisa. Angithi ngoba ngisuke ngamcela ukuthi angisize ngalesi sikhathi kunenkinga yokuthi senze ngazathi sishadile naye. Hawu. Kwehlukile lokho sisi. Hawu mama, ubusuku obodwa nje. Hawu. Uyamtotosa wena sisi. Kuningi okungenzeka ngobusuku obubodwa. Uma usucabanga ngempela do. Kanti mama akukona ukuthi isandla sigeze esinye. Kuqala kanjalo Thoko, kodwa ngaphambi kokuba ubone ukuthi kanjani, uyobona leso sandla sesigeza yonke indawo. Ama old lady. Kanti kumele ukuthi ngithini? Uzothi Mrs Maseko yilokho kumele ukusho lembungulu. Lalela wena Sidumbu, uvele uthi my sweetie noma my lovey. Oh, my sweetie, lovey. Uma ulungile wena uvula emnyango. Ah, ma. bantu. Eh mfana wami. Hawu ma. Hawu mfana wami. Hawu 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 hawu. Hawu malokazana. Mina ngishode nembu noSidumo qha. Hawu mama. Ugogo ungaka. Umeyi mina. Imina umakoti kaSidumo. Hawu ngaze ngajabula kwebantu. Hawu. Hawu cha ngaze ngajabula azi lahleka inkomo zami. Hawu ma. Awuthi kanti ba. Zahamba nini inkomo? Into engifuna ukuyazi ukuthi njengoba engamazi okhokhelwa ubani nakazi. Thatha-ke lokhuya mntanami. Hello, Ma. Hawu mntanami. Umshado lo bokabantu wasekhaya. Hawu namakhibhi. Hawu bantu ningasangibizi bantu. Nizodla amakhekhe. Woza nathi nakamaduku awuzwake. Ngiphathele namaduku. Mfana wami, uphathele nini? Makhibhi ngaze ashade madoda. Uthi angayi nasemshadweni. Mama's boyfriend. Hawu ma. Hawu uyabona ma. Hayibo inkukhu ezinye. Ngiyabazi phela. Oh ngoba msuku balapha ngasekhaya iy'nkukhu bantu. Hawu. Singena wonke etekisini lokho. Ah straight. As it takes a long distance. Hey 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 hey. As it takes a long Shuthi distance. sosidla namhlanje. Hawu webantu. 1400. Ilo muntu wetekisi ufuna 30 rand. Akukona ukubiza lokungaka. Hawu. Angazi ukuthi isikhwama semali yami ngisibeke phi. Hawu. Uyayifundisa. Bantu. Hawu. Asikho. Asikho. Ngibheke lapha abantu. uSidumo uyazi ukuthi le ndaba iyaphi khona He's uyamphikisa. concerned. Hawu, asikho. Lutho ma. Lutho lutho mntabami lutho. Hawu mfana wami. Manje They have that begging look. Sweet. Sweet. 30 rand weteksi. Matu. Ah, school is nice mfana wami. Yebo ma. Hawu, awusavu ufana nobaba wakho manje. Usho njalo ma. Uma ngokubuka. Eh. Hawu, ayikho phela into engashiwo. Eh. Ufanele. Uye nje bona. Hawu. Uye ubaba wakho mfana wami. Hawu ngiyajabula baba. Yebo ma. Ngiyajabula. 50 rand wami. Bhala encwadini. Awuthi ngikubuke kahle May. Hawu, hawu, hawu. Good is nice lapha. Dumo. Oh yebo ma. Good is nice mntanami. Soko. Sukume kubona. Eh. Lesikhathi ngena la. Eh. Qhaqhazela. Awu ma. Ngithukile. Ngoba phela bengithi ushade nontanga lo gogo. Mama. Lona ngithokozile umshana wami. Awu Thoko. Yebo. Awu ngiyajabula ke mntanami. Mama tshela mina uhambe kodwa belunjani Awu lo? uhamba kahle kakhulu mntana wami kakhulu. Ake ngitshele. Wona umuzi wakho lo. Umuzi wakhe uSidumo umva kuba senishadile wangibhalela mntanami. Wangitshela ukuthi uthengele umuzi omuhle kangaka. Awu, wakutshela. Wangitshela mntanami wangitshela. Hayi mama, usime phela hayi akafuni usixoxe ngalezo ndaba manje. Usime ubani manje? Oh, usime mama, angithi uma phela ngimteketisa uma kwehlosa ngithi sweetie pie. Uyazi ubaba wakho wayenjalo. Uyazi wayengibiza ngokuthini? Ngoswidi lami lomkhuhlane. Ma, kanjani ukuthi ke ngiyokukhombisa la uyolala khona Asambe ma. mntanami. Ehhe. Westu, yini lendlu ifane nendlu yakho lenekhaya mntanami? Hayi qashi lena mama. Hayi sashisa futhi hayi sicishe sifane nami ngayo yonke into. Kunesiqhashi esihlala lapha. Awazi isiqashi esihlupha kanjani. Hayi kodwa sihluphi kangako. Ngisibiza ngokuthi imphungu. Ngijwayele naso kakhulu ma. Awubheke uthuli, awusoze usithole siklina la. Hayi angimsoli phela sinzima lesikhathi esihlala kusona angithi. Asiyikhokhi nerent. Hayi sinengxaki yemali angithi. Sitsho ishukela nobisi likaSis May. Mase sixakekile angithi. Sinamanga, asilokothi nje sikhuluma iqiniso. Sinomqondo onzulu futhi angithi umanwaza. Dumo. Ma, Uzwakala sengathi ujwayelene naso kakhulu lesi siqhashi. Uthini lo? Usondelene naso kakhulu senguyena nje uqobo. Kudala ngimtshela usisi ukuthi akasixoshe. Ezimbungulu ziwuhlupho ngaphezu kwale mali ezikhokhiswa yona. Uzinika igumbi lokulala, zona zithathe yonke indlu le ibe yazo. Hayi uqinisile. Phela uSimei angeke asixoshe. Isiqashi sakhe ngenxa yami. Akungitshele ke Sidumo mfana wami. Uma ngabe kanti leli kamelo elesiqhashi, pho mina ngizolala phi? Hayi ayikho inkinga lapho ma. Sisavakashele ekhaya emampondweni. Ukudla sekulungile. Awu, ngizizwa ngikhathele. Bazangilanda ekuseni kakhulu. Bantabami ngisayolala. Mama, Sidumo udla kanjani kamnandi ngikuphinde namhlanje. ngenyama? Oh, mntanami fula mntanami ngeke. Fula. Ngiyabonga mntanami. Phuza Nilale kahle. Good night mntanami. Good night, ma. Good night mntanami. Hey, good night. Dumo. Good night mfana wami. Good is nice eh? Hayi it's good ma. Good night mntanami. Good night. Mntaka. Ceba mshintshele. Anele wena. Hayi, nami sengiyolala manje. Yazi anti uMichael bethu uzomlanda ngo-8 usezoshaya khona manje u-8. Ethola isitoko ngosami. Hayi nami sengijaha ukuyolala manje. Ukhathele unama ideas. Kaze ngiyolala phi? Yini manje? Ake ungitshele Sidumo. Empela nizolala phi wena? Awu, angithi ngumyeni wakhe phela. Ngumyeni wakho. Ngizolala ngale angithi. SekuMichael lowo anti. Ulale kahle? Ngibongile isapha. Good night Aunt Louise. Good night Sidumo. Sleep well. Yebo ma. Sisi, awukwazi. Hayi phela. Phela mangalali ngale phela umama vele uyovela sola ngithi. Sidumo ke asiqondiselane lapha. Yebo ngiyezwa sisi. Uzolala ugqokile uhleli esihlalweni. Kodwa ekameleni lakho ngithi. Sisi awufuni ngizokulalisa. Cha Phakathi Louise, inside. angeke kwenzeke lutho ngoba uyazazela uSidumo ukuthi make bathi pheze. Oh. Restraining order. Engikwaziyo mina ukuthi umngane wami ongumakhelwane uzozithola senkingeni lesimanga sembungulu nje. Lalela lapha Louise, akekho umuntu ozokwazi lokho ngaphandle kwethu sobathathu. Phela sisi izindaba zihamba ngomumo. Hamba kamoya. Uwe. Elilodwa nje Louise, elilodwa izwi. Ngiyezwa sisi, kodwa angiyithandi lento. Angiyithandi neze neze. Sidumo. Asambe siyolala. Lungile sweetie. Watch yourself, nigga. Watch yourself. Ivula kuqala. Like yeah. Cobeza ihlathi. Cobeza ihlathi. Asho Phuma. Hayi phela alikho iqiniso lapha. Awubheke ukuthi ungakanani. Hawu. Uma ngabe isihlalo sisincane lala phansi. Phansi sithi, oh phela ngiyogula ngempela phela. Uma uzothi futhi. Uma kunjalo phindele esihlalweni. Phela ngagula phela. Isihlalo sizayo noma hawu phela ngeke ngilunge phela. Naphansi ngeke ngilunge phela ngempela. Out. Phuma. Cishe isibani phela. Khohlwa wesidumo. Angeke ngisicishe isibani ngifuna ukubona ukuthi ukuphi. Khohlwa. Angikwazi ukulala phela. Kukhanya kanje. Ngabe uyicabange yonke lento ngaphambi kokuthi ungishele. Ngena. Angeke. Oluze ngene kanjani ebusuku? Ngene kanjani? Sisi, ungayenza kanjani into enjena? Phuma wena, phuma, phuma, phuma. Phuma, phuma la. Asikho nesidingo sokuthi ungibuye kanjani, besicabanga ukuthi umakasidumo. Angazi ukuthi uyivume kanjani le nto sisi. Wena ubukade ufunani la? Ufunani la? Bengithi ubuthi uzosihlola ngithi. Bengithi ngicabangela wena. Ngiyabonga Louise. Ulale kahle sisi. Sidumo, angithi singaqala phansi ke futhi manje. Sidumo shady man, yo. Akamlindi ukuthi azubeke. Yo, this nigga is so shady. Yes. Ungaka utsho ukuthi angeke akuze ukugibela umbhede. Ubani? Yimina, ngingangena. Ngena. Ah, ngiyaxolisa abantu abambantu, ngiyaxolisa kuzoba kuhle. Mntanami, bengibuza ukuthi ngingezenzela yini itiye. Hawu ma, ungazubuze kodwa ungazenzela. Ngitshela position. Beki forearm. Mfakele bo make it last. Yabo da. Noma ufuna ngikwenzele? Cha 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 cha. Ngizozenzela mntanami. Ngiyabonga makoti. Nilale kahle. Isibindi sokuthi ufuna itiye ebusuku emzini wabantu. Wena ulale kahle ma. Mntanami. Ayidabula ngempama. Phuma wena Sidumo. Phuma wena singaze sixabane. Musu ukuyilalisa ngoba ngiyazithokulela. Sidumo phuma sixabana man. Wesidumo wena. Phuma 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 phuma. Phuma. Ubani? Yimina futhi bo. Ama uxoshe lo gogo. Ngena. Hawu ngiyaxolisa ukunithikameza bantabami. Kungoba ngibone kunisakhanyisile. Sazoyibonisa. Silala sikhanyisile mama. Ngempela. Usidumo uyasaba ukulala kumnyama ma. Uphika Into usidumo. bengithi ngizonibuza yona. Ngisakhumbula. Ah, lalani kahle bantabami. Cha kulungile ma. Oh, sengikhumbule. Hawu ngikhumbulile. Ngikhumbulile mntanami. Bengithi ukubushukela. Oh, ushukela usekhabetheni eceleni lekhabethe liseceleni kwesofa ma. Oh, hawu mntanami. Yebo ma. Nilale kahle bantabami, nilale kahle. Nawe ma. Maye, ubisi. Ubisi mntanami. Hlala kwigarage. Lisefrijini mama. Oh, efrijini. Hawu bulima bami obungaka. Vele. Benza ubulima. Bantabami, nilale kahle. Akuhle. Yebo mama. Hey wena. Hey wena phuma la embhedeni wami. Cha cha. Ah, senempakamo. Useyanqaba straight. Senempakamo. Une confidence. Yabo hayi hayi. Kumele ukuthi kube nesiqiniseko sokuthi phela ngeke sabuya phela. Lungile ke Sidumo. Indonga zaseJericho. Lala ngapha sizwana? Ah, phela phela ngikhathele mina ukuthi ngenze lento oyicabangayo yazi. Ha. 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 Fika kanjani lapho? Ha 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 ha. Nethezeka. Eyo. Isandla sihamba la. Cabanga, cabanga ukuthi ulibele umlindi ubusuku bonke uthi Ha. kancane kancane uyasondela. Khanye nje ukuthi ba. Scoot is nice. Scoot is nice. Sis. Sisi. Kanti uLuisa linjani eligumbi kungena kulo noma noma kanjani? Ngisho nendlu kungena nje noma kanjani. Ngena iyaphonseka iyatheleka. Silele. Sis. Sidumo. Sidumo wenzani? Wenzani Sidumo? Ukuthi wenzani? Nina nobabili cabanga ukuthi lenzani. Ngiyathemba ukuthi bese ngibuya futhi ngivakasha. Fika la endlini sokukhona iy'nyawana ey'ncane gijima ziqalela endlini. Asazi lapho-ke mama. Iy'nyawana ezincane zigijima yonke indawo. Nangu umuntu wetekisi awu bantu bami. Awu nisale kahle bantu. Nisale kahle May, nisale kahle Sidumo. Yebo mama. Ah, Sweetie. Sweetie. Nansi mama. Awu ngiyabonga. Ngiyabonga ntombazana yami. Awu ngiyabonga. Nisale kahle bantu bami. Uhambe kahle ma. Uhambe kahle ma. Sibonge kakhulu ukuthi Sidumo. Ngisobe ngiphinde ngivume ukuthi yenzeke le nto. Angeke ngiphinde ngiyenze lutho. Usho ukuthi mina bengiyithanda lento. Suka uyithanda ucabanga ukuthi siyilima thina. Iphupho layo yonke imbungulu ukulala embhedeni owodwa nomnikazi wethu. Yazi ukuthi angihlanze nje phu. Uyazi ukuthini Sidumo? Ngiyamthanda impela uma wakho kodwa kume lapha. Angisabuye ngiphinde ngivume le ndaba kamashadana lutho. Uba lo. Oh boy. Oh May, igugu Ayizwele lami. out. Oh, Mr. Mashinini. Wathi xhosa lolo. Hayi, akho lutho wena May. Ngiyacabanga nje ukuthi ngizokunika i-lift phela ukuphuthumisa emsebenzini. Oh, Mr. Mashinini, ngiyabonga kakhulu ukuthi umyeni wami namhlanje uthe uzongisa emsebenzini. Angithi sweetie. Yazi leverage mfana. Leverage. What a good, yeah. Ah, fuck. I missed this. Kid Sithole. Yeah, anyways, yeah. There was uSdumo. Subscribe, like, comment if you want us to react to more nostalgic TV shows. Just tell us. In your girl's pictures. Anything, we'll react to it. Request her. So yenza. Yeah. Yeah, this is the end of the episode. Thank you guys for being with us and watching this with us. Ulike, ulike. Like, yeah, and Subscribe, and subscribe. Yeah. Siyabonga. Thank you.